onenxeba elingapholi noma onesilonda esingapholi, isilonda uthola ukuthi asipholi, sivuza amanzi, siyaxhuza. Lesi sihlahla lesigudi kakhulu for wena, bathi ngesingisi parsley ne. Uyasithatha lesi sihlahla ubese uyasigcoba, usigcobe la khona isilonda, uzobe sewufika ke usipaste khona, usinamathisele khona. Isilonda leso esisuke sikuwena sizoqala sithi ukuhwaqabala. Into egudi ngalesi sihlahla lesi, siyawadonsa amanzi esilondeni, isilonda siphole kahle. Hayi lento ukuthi isilonda sithi siphola kube kunekhokho kube sekuba nobovu ngaphansi. Simunca konke lokho okungcolo okukhona ngaphansi esilondeni sakho, then uwazi ukuthi uphole kahle, ube right. Abafundile ke bathi lesi sihlahla sinama nutrients amaningi kakhulu, kangangokuba nabantu laba uthola ukuthi mhlambe ama nutrients lawa atholakala mhlambe konyama, komaqanda kanjalo uyakwazi ukuwathola kulesi sihlahla. Kodwa ke lokho sengikubekela kuwena ukuthi uzenzele wena i-research ngalokho. Kodwa mina okwamanje into engifuna ukwenza yona, ngifuna ukulapha lesilonda lesi esingapholi noma lenxeba leli elingapholi. Uthola ukuthi mhlambe kwesinye isikhathi thina basemakhaya wagwazwa umuntu owayekade edla izintelezi noma edla umuthi, so inxeba leyo hlala ke liyinkebenkebe kungenzakala lutho. Siyabonga.